bese ngidlula ke lapho bese kuba nento fokamvela soke wayithinta ukuthi kuye kwaba Yeah, nengxabano mfowethu. phakathi kalokhuzana kukaDlubheke noKhuzana. uKhuzana wayesethatha isinqumo sokuthi yena angeke saphefoma emculweni oyophefoma uDlubheke. Umbuzo wami kulelo phuzu lelo ukuthi ngaleso sikhathi noma ngokusho kukaKhuzani lokho wakuphazamisa muphi umculi ukuthi mhlambe Hayi ngeke Master K. Qhubeka bhuti ya. Wakuphazamisa muphi umculi ukuthi lowo mculi engaqashwa yena Othi ngikuphendule fast lonto, othi ngikuphendule fast lonto ngoba i-question engicabanga simple kakhulu. Ngicela ukuthi question is simple. Okay. All right. Ubuzo omunye wesibili futhi kwenzela ukuthi okay phendula mfowethu. Hayi qhubeka. Ma uthi khona wesibili ofuna ukuphendula. Owesibili ke mfowami ukuthi ngoba phela kuKhuzani useyahluleka akasadayisi kahle udlula ngobani sikuphi ke mfowethu isidingo sokuthi kulokhu kuqhubekeka enakeka ngalendlela kanakeke ngayo ngoba phela ayisenzeki lento abantu abangafuni ukuthi Okay. Okay, othi ngikuphendule kulokuqala nkabe yami. Ngizophuthuma nje ngizoba short ke mina. Ngavele ngemfishane. Ngalesa sikhathi ngokwendlela wayepromotheke ngayo. Ube namandla kakhulu uKhuzani ngalesa sikhathi mfowethu. Indlela wayepromotheke ngayo kwakunabasakazi ababecheme nawo uDede, umsakazo ubuphusha yena uDede, isemaphephandabeni bekuphushwa yena phambili, seyindondweni bekuphushwa yena. Nabahleli bemcimbi bebethela yena ngeqoma kwabantu kuyena okhonyayo bahle bemcimbi okwaziwayo nje ukuthi makhunywa ngomculi uyena kuphela bekwaziwa lokho ngaloso sikhathi ube nayo yonke ipower uma umculo osemandleni ezokhipha istatement sokuthi umuntu oagainst yena akamdinga emcimbini engamane ngaye kulo mcimbi wazi kahle vele ukuthi into impossible leyo ngokwendlela wayepromote ngakhona ngaloso sikhathi leyo nto leyo yayimgunyaza ekuthenini uvele uMaskandi ngalesa sikhathi indlela ubungakhona ubungelutho ngaphandle kwakhe ngendlela yena benebrand enkulu ngakhona leyo nto leyo uyazi lo nto leyo nophunyuko oyibheka kuphi oyibheka manje phela akakusho akaphinda ama statement afanayo athi njengoba nje uSminofu beagainst yena akalokhuza angeke aza ukuhambela umcimbi noSminofu abona phela ukuthi njengamanje imicimbi sikwazi ukuma ngaphandle kwakhe akokwakusho manje lokho akakusho njengamanje lokho ngoba uyabona ukuthi umhlaba ushintshile kulungile kazidlule ku-question yakho yesibili noma sengikhohle ukuthi bimayelana no usunakwelana unawa ngoba into anakiswa ngayo ingoba ngaso sonke isikhathi uyafoster ukubuya ngisho unokwenza amagolide efaka imqhele nethawula fake izinto aqamba amanga zonke lezi zinto lezi for ukuthi nje ufuna elokho ekhohlisa abantu ngokuthi uyena umculo top la kuMaskanda thume nina abanye beni babalandeli beni abayiziphuphu ebathuma ukuthi bezothuka osiqiniseko enza ama excuses ngokuthi ubulawa osiqiniseko ko TikTok osiqiniseko ngokuthi bayibekela imbono yakhe nje kuthiwa imbono yami le ngikhuluma la ku TikTok iyabasebenzela abaculi most of abartists njoba nje abaculi sebekhululeka ngako uMaskandi ingenxa yami ngosiqiniseko nginesandla esikhulu lapha ngipromote lento ka online ngipromote lento ka online yeah bengicela manje kancane Velasi bengicela umoderator ngikubona lapho maqwabe bengicela ungafaki nombani mfethu abanye bangena namalo kanti sakhuluma umuntu bavele bengene nomseni aqhubeka yeah yabona njengoba ngapromote indaba zo online nje yonke into isisobala manje lo muntu abakuthuda isakakhulu la kuMaskanda besikhohlisiwe ngayo ngoba umuntu sekwaba esilimi umuntu sekwa believe nonsense thiwa lo muntu udayisa kakhulu lo muntu akahluleki kwasha kwacima kanjani qhamukuyani online
uyaveza online uhlulwa ngisho nawo navigator ko online ilozo zinto nje okufanele sibangeke manje koze kube sibanga nje umbhedo ngeke esobalo ukuthi hayi nanga umzukulu uyakuhlula nanga umjolisi umuntu oqala umculo ngeCovid uyakuhlula nanga ubani nobani nabo lokhu uzomshini wemali abaculi beCovid bayakuhlula like izinto sesingaze sibanga izinto ezibheda kangaka yebo butwa okay Mvelase yeah but benginesicelo mina sokuthi ngoba ukhuzana uyahluleka vele ku online kanjani njani ke singasakhulumi ngayo ngoba phela mina ngicabanga ukuthi mina ngingakhuluma ngento mhlambe ewumphupho yabona okay bese ngibuya ke ngiza kule indawo leyo ukuthi khona engiphazamisile ukuthi uwenze amagolide amanga nani mhlambe kukhona nimvelase la esenike nahamba nayobheka khona mhlambe na researcher nakuthola ukuthi na kungamanga noma kungani uyalazi nje igolide ukuthi likhanda ama streams amangaki kuqala uyakwazi nje lokho angilazi mfowethu angilazi sinenkinga ke lapho kusho ukuthi sizokhulumelana inganekwane yabo asiyekeni kanjalo leyo ngoba solokhu sikhulumelana inganekwane lana entweni esingeke size sibe sepage elifanayo ngoba wena wazi yabo ngokusiza ukuthi wazi mase siyabuya sithatha ama facts siwabeke la sikhulume ngalonto okwamanje ingani wena Mvelaseke phela wena ngoba wena uyazi yonke into wena ke phela okumele kuwenza abantu bonke abantu bebone ukuthi lento le oyikhulumayo ngempela iyona noma mhlambe akuyona kancane ophunyuka kancane ngicela ungena la Mvelase mina ngifuna amanga yeah but mina ngifuna amanga la enkundleni yokuxhumana Mvelase hayi amadoda ngathi anezitshebe mala ukuthi ngiyabonga mina ukuthi uNkulunkulu angangiphi intshebe angangidala intshebe ngiyabonga ukuthi angidala intshebe ngazi ukuthi intshebe ayiyenzana enye into yazi Mvelase ngibuka nje la ku social media i-account yakho yenzeke lento eyenziwe abantu ngendlela abagiya ngayo nabacelebrate ngayo leli qembu eliphikisayo la ngaleli uma kwenzeka into embi kumunye umuntu bona abayijetha bamfuni bayagiya kodwa wena uma ukhuluma into enhle noma ngakuphi bona bahlezi wabo mano watramel kuthiwa kwenzakaleni nge-account yami kuthiwa phela ibhomini oh my god yabona nawe athameni kodwa nawe ubuye ngento lana wena uthathe enye into uyayifaka manje kuba nophunyuka ukuthi mina angisayiboni mani Mvelase angisayiboni indaba yomancengwana umancengwana kuzoba sancengwana ngoba kuyafana wenza kahle uyathubwa no uyatrameli othi ngiqhubeke nobhuti nophunyuka la obhuti nophunyuka ngizwe ngazuthi ngibuza nkabe yami ngazi ngizwa mfowethu uthe ngazuthi indlamlenze ngayekwa yekwe indlamlenze indlamlenze no mana bhuti mana ungena bafowethu ya no unophunyuka ya bhuti umthangala ngizokudedela nkabe yami ngifuna nje ukunelisa lensizwa oqala ngeke zayekwe indlamlenze angithi asiceli phela kunini indlamlenze njengoba nje igama lakhe lithi public njengoba nje ibizeka ngepublic figure asizomcela kunina even kwasanaye asiceli ukukhuluma ngaye he is a public figure sizokhuluma ngaye futhi kakhulukazi naye makusase khona izinto akwazi ukuyikhuluma ngabanye abantu sizokhuluma ngaye nanokuthi vele wesiqiniseko ufuna futhi ungizwe kahle yabona mina bengibuza nje umbuzo ngiyazi ukuthi mhlambe umuntu osuke ekhuluma ngomunye umuntu zinganingi futhi izinto ezingasuke zikwenza ukuthi na ukhulume ngalowo muntu futhi ungayeki ukukhuluma ngaye so nami anginalo ilungelo lokuvimba umuntu ukuthi na
engakhulumi ngobani ngasikhathi sini ngoba lowo muntu akusiyo wakithi nami ngiyamlandela angikwazi ukuthathela abantu izinqumo so bekuyimibuzo nje ebengibuza mina engihlale ngiyibuza yona ngoba mina angithi nami ngiqale ngiyibuze mina ukuthi na okay ke as much as umuntu eyipublic figure ekwenza u1 no2 no3 kukhona la engisuke ngibona khona ukuthi na uyayenza leyo nto engibona ukuthi iyabheda kodwa kimi ke isiphi isidingo sokuthi na ngikhulume ngayo ngoba ngiyabona ukuthi na akayinto yalutho kimi ngilinda isikhalo sami mina esokuthi kube khona into epronyotwayo ngoKhuzani ekungasile iqiniso engamanga uyayibona okay izinto ziphuma kwaRisa la eyiningi kodwa phakathi kwenu akekho ongathi kimi ufike nestatement mhlawumbe esisuka kwaRisa esithi na whatever uKhuzani akayitholile iaward akusiyona so siyakhuluma nje ngoba uwazi ukuthi wena mhlawumbe yenziwa ama streams amangaki into ilokhuzane kanjani yebo mina angifuni mina ukukhuluma ngento umuntu mhlawumbe ayisisele ekhanda ngoba azi ukuthi kunento ukuthi ngifuna mina umuntu aqhamuke nento esuka kwaRisa nophunyuka namhlanje sekufanele kuziwe nezinkulumo zakaRisa kwaphikwa igolide lamthandeni kungekho ubufakazi obusho ukuthi kwaRisa bakaze kuqhamuka istatement esithi hayi leli igolide lilamagolide asilazi yabona no phela kudingeka mana nophunyuka inkinga mvela siyangiphazamisa ngisakhuluma nophunyuka yazi inkinga kuphi nophunyuka izinto ezinhle asizingazilindeli kuthina kuphela ngoba nakho yizo zakithi nakwabanye abantu asibacabangele ukuthi nabo banenhliziyo nabo banegazi njengathi nabo bazala abafazi njengoba sonke saphuma egolo asik-understandeni lokho ukuthi sonke sefana ayingathi into ngoba nakho isibheke ngakuwe mayisizontsontso uzukhohlwa ukuthi wake wenzani nophunyuka mfana kithi nophunyuka mfana kithi lento iyiqiniso engikutshela yona ziningabi izinto esezenzakalile la endimeni izenzeka zingenabufakazi kubhiqwe abaculi abathize Mvelasi ngiyakuzwa mfethu ukuthi iyiqiniso and angikuphikisi ngalokho kodwa ke uveze phela nobufakazi bokuthi kuyiqiniso angithi Mvelase wena uke wahlala nolokhuzana noSilwayiphi ku live wafika uSiphiwe wathi uSiphiwe ufuna ubufakazi wahamba nawe ukulanda ubufakazi angithi nakhona ke funeka ukuveza okwesibili Mvelase sasingeke Mvelase singaliquestion igolide elalilethwe endlini ngoba asazi ukuthi igolide lilethwe endlini mawo ukuthi kodwa ke akhona amagolide wenophunyuka kwangashiwongo ngaleso sikhathi ukuthi igolide kufanele lilokhuze elungqoyo la kwaRisa akushongo kanjalo ngaleso sikhathi akashongo njalo uKhuzana angisakhumbuli futhi makuye ukuthi na wakusho angithi uyabona ukuthi uma usubona ukuthi izinto nina ufika zisho uKhuzana phambi kwenu uma senibona ukuthi seziyanilimaza phambili singathi sezi on goal niyaqala niphike nenze ngathi anisayikhumbula awusakhumbuli manje angisakhumbuli Mvela sangeke phela ngize ngiqamba manje ngithi ngiyakhumbula kodwa futhi ngiyasho ukuthi makuye ukuthi na wakusho lokho kulungile wakusho lokho wayazi ukuthi yena Wemvelasi ngizokhuluma nje nophunyuka ngithi mina sizokhumbula ukuthi bekade kuyofihlwa ubaba lapha ubaba uNtshebe ngibone lapho mina ukuthi sometimes umthandeni ngisha ngenzana enhle kukhona labantu ababili abathatha abohle nje befuna ukulwisana nolonto leyo kuthe lapha kusukwa wayibongela uFalabo ukuthi ubonga bonke abantu abagroup bonke abantu athi ngiyababonga ukuthi bezoseseka kodwa ke uKhuzana uzamile ukwelula isandla naye ngoba kwafika abantu bathi umthandeni into ayaziyo utshwala ubani bese ethe uFalabo umthandeni asilulanga isandla lapho ngizabuyela senikhuluma ukuthi umthandeni namakhamera mina nophunyuka yelelana ukuba nje into enziwa umthandeni yonke nina yonke into enziwa umthandeni
bayimakho noma ngabe inhle kangakanani bayiphikisa nina why nifuna kuvunywa okwenziwa umunye umuntu kubeni Okay. kwamthanje na kukhona okukodwa okuvunywayo ukuhla kwenzayo Ngisacela ukungena bafowethu. Kancane nophunyuka. Bafowethu olokhuzana nginenkinga ngazi noma kuzoba umbuzo noma kuzoba umbono. Kodwa bengithi mina abalandeli bakakhuzana. So sekufanele besitshele manje ukuthi uma bethi bona uma kuwe kwakhulunywa ngomuntu bese bethi hayi uzofa lo mnyekeni. Ngamanye amazwi sivele sitshele ukuthi ukhuzana ubulala abantu. Uma nithi nina Kancane mafutha, kancane. mana mlindela buzo cela ningilinde bafowethu angikakhulumi nakukhuluma seniyangivala. Uma nithi nina umculo uma ekuthi khona la kakhulume kabi ngokhuzana noma uMC bese nithi myekeni lo uzolamba. Nisuke nisholo ukuthi ukhuzani novalela abanye abaculi ekuthenini bengaqashwa noma nguyovalela oMC akakhuluma nabahleli bemcimbi. Yabona bese ngibuya ke ngiza la ekuthenini nina kuphuma igusha savuswa yini ekseni nixeka nithi iyabheda lento bekuncululwa nangawubulali nomculo kaMthandeni kwaphinde kwaphuma i-album mana ngilinde mfowethu kwaphinde kwaphuma i-album kaMthandeni nathi nini isiqede savuswa yini ekseni itayi isiqede lento yabantu Mana mina bafowethu ngiyaxolisa. nathi isiqeda iyabande album